ukusebenza njengothisha ngiqale 1996. Ukuthola kwami ukuthi nginegciwane ngithole ngaye u1996 njengoba sengishilo ukuthi ngiqale ukusebenza ngo1996. So 96 sengishintshe nje ikole kaningana and inqobo yami ukuthi la engifika khona uthisha omkhulu nothisha ngimtshele ngestatus sami. So ke izinto ezabangela ukuthi ngize ngidecide ukuthi ngikhulume emphakathini ingenxa yokudiscriminatewa okuyaye kube khona emsebenzini la esisebenza khona, ukudiscriminatewa okuyaye kube khona emabandleni esikhonza kuwo. Ngisho nasemphakathini la uyawuthole khona amalungu omphakathi ekhuluma nje just like noma kanjani. So lezo zinto ekimi kwafika ukuthi angeke zikwazi ukulungiswa omunye umuntu ongekho HIV positive ngaphandle ukuthi mina engiphila ngaphansi kwaso lesimo ngithi go through for it. Abanye basebenza bephila nani negciwane, abanye basebenza befundisa abantwana abaphila nani negciwane, abanye othisha besebenza nothisha abaphila nani negciwane. If you talk about HIV, what does it mean? Human immunodeficiency virus. My ex-principal was very positive. Why supportive nje ngayo yonke indlela ukufundiswa nokufundisa nge-HIV and AIDS ekoleni kwakungaka qaliswa, kepha azange bangikhiphele eceleni. So by so doing iyona indlela ayikhombisa ukuzwelana nokubambisana nami esimeni engiphila kuso nanesinqomo engase ngisithathile ukuthi vele I'm prepared ukuthi ngisebenzele abanye abantu. Impilo udokotela isibhedlela. Trust ngikende evangayo though ndive ngayo ephepheni but andikhange ndive kakhulu ngayo into bana into enjani, ndivile nje into bana inceda itishala ngemedication though beningayazi ba ibanika kanjani na imedication itishala. iThepang Trust is an organization eyaqanjwa yi-South African Medical Association specifically to look at HIV and AIDS in our country. Njengoba nisazi i-HIV ikakhulukazi eyona nto yenza into ba i-escalate in the rate that it is escalating in now is the issue of stigma. Andifuna ukuya ekliniki ndiyomaphayana. And so I'd rather go to a private doctor apho ndazi noba xa ndihlele apha nobody knows why I'm here. I-HIV and AIDS iya-contributor kwi-absenteeism yothisha ezikolweni ngoba vele bayagula, so awukwazi ukuthi uzizwe ukuthi uyagula fanele uvuke uhambe uye emsebenzini. I-advice engingayinikeza othisha ukuthi bazame ukuqikelela ukuthi ba-register ku-Thepang, ba-register as members. uThepang uyakwazi ukuthi even noma i-medical aid yakho isasebenza ukuregister as an inactive member, okusho ukuthi mangase kwenzeka uhlangabezana neyinkinga kwi-medical aid yakho kungenza ukuthi iyasuspendwa noma iya-exhausta, then uThepang uzokhokhela amagazi ukhokhele ne-treatment ukuze kungabi nethuba la ungayidli khona i-treatment. uThepang uyakhokhela ama spouses abakhwenyana nezingane noma koti nezingane. Uma ingane ingaphansi kwa 18 years iyakwazi ukuthi ithole imithi kwaThepang kanye nomyeni noma nonkosikazi womuntu ongasiye uthisha uyakwazi ukuthi athole medication kwaThepang. We really not doing enough in terms of othisha. And othisha ke ba affected kakhulu ngoba ngabo nabo okufanele ukuthi if kunomntwana ogulayo la esikolweni mhlambe o infected i-HIV and AIDS fanele uthisha ube nguye omsupportayo. Kwakhona if umntwana ongenabazali
uthisha wakhona fanele akwazi uku-identifya la bantwana labo.